Ngizothanda ukuthi ngubingelele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke fune indaba ezithinta ke uSibongile and Dlamini's. Before nje ngihlale kodabeni imbukeli, ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Izolo njengoba kade kuzi 24 July sugoqileke lapha useason 1 wakheka uSibongile and Dlamini's bekudlala ke lapha iseason finale and kuleli viki siyakulona kuzodlala ke lapha useason 2 wakheke uSibongile and Dlamini's. Besike sakhuluma ke la ngabalingisi abazojoyina ke lapha useason 2 kaSibongile and Dlamini's. Ngize ngakhipha ke video ungayichecka ke nje mbukeli kuyona ke le channel. Baphinde baveza ke la mbukeli baveza ukuthi ke kunomunye ke futhi umlingisi ozojoyina ke lapha useason 2 wakheka uSibongile and Dlamini's. Baveza ukuthi ke uLungelo Mathonsi uyena ke uzojoyina useason 2 kaSibongile and Dlamini's and ke uzodlala indawo kaJabu Mazibuko. Baveza ukuthi ke uJabu Mazibuko ubusinessman omncane and ke uzohlangana naye lapha uSibongile esikolweni and ke uzogcina ke isesheli sakhe uSibongile uzobe mise ukwenza kabi and baveza ukuthi ke uJabu uzovela ke next week maqala ke lapha useason 2. Injalo ke nje mbukeli and ikhumbula phela lapha kuseason 2 ukuthi ke sobe ke sinoSibongile omusha kuzobe ngesiyena lapha uLuyanda Zwane and ke uLuyanda Zwane naye uconfirmile impela ke inkundleni zokuxhumana even ke nomzansi wethu uconfirmile ke ngokuhamba kwakhe lapha uLuyanda Zwane. Izo ke lezade ngikuphathele zona, ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.